One. Ukuphuka kwakho kusho ukuthi uyani. Abantu ngabantu beverse Exodus 1 verse 10. The more they were oppressed, the more they expanded, the more they multiplied. Kulungile, crush us, but when we rise, we will rise as multitude. We will break us as 100, but when we rise as millions. Uthangithike namhlanje kungenzeka sonke lesikhathi ukuzizwa ukuyisizini ukwephuka. Bathi ekwephukeni kwakho kwephuka into ebusisini. In the midst of your trials and tribulations, when you are a blessed vessel, ukuthi njengamanje uzizwa weak, bathi ngixoxe nomuntu wesifazane ukuthi uzizwa ungasesi intombi ephelele ngoba umama wama multi choice. But let me tell you, ngesikhathi wophuka, Jeremiah 1 verse 5, before I, the Lord, formed you, I knew you. Nangazi ukuthi uzowedlula wephuke, nangazi ukuthi uzolahleka ubuntombi bakho. But I remember Paul when he wrote to the church of Corinthians, he said, no, amukela inkosi, wisdom esisha bekokudala kudlulile. Kodwa ngixoxe nomuntu othi baba angisazi ngizothathani ngihlanganiselane. Okudala kudlulile, athi umfundisi umyezi samukela engikwenzayo kunye nikhohlwa ngokungasemuva ukuthi emva kwami bathini. Mina ngiyakhohlwa yikho nizalulela kokungaphambili. Sondeleni verse bethi wathi abathi singo akaqalanga ngokusiphefula mfundisi, waqale wasibusisa. Ngamanye amazwi ithi lento kusho ukuthi nabazalwane ngibona kanjalo, nabazalwane baqale basingiswa zabanetha besingisiwe. Akusho ukuthi umntwana awusuye umntwana kaNkulunkulu. Ukuthi njengamanje you are walking in the desert, akukususa ukuthi uNkulunkulu nawe. Ngike ngezobhala kahle ethi emlilweni ungena nathi, kwathi nasemanzini abilayo bayosifaka khona ngenxa yokuthi yena uyongena phambili. Awuso yena ungena kuqala ufika udedisa amanzi, bathi besifake kwabilayo thina singehleli kwabilayo, kodwa siyithole sehlela kuye. Wasithabathi singo wasibusisa, waqeda ukusibusisa wasokhula. Kuthi angithi bavumeleke bagiye ngegama lakho. Kuthi angithi bavumele bagiye ngawe ukuthi uzenza ngcono ngokuthi uzinze. But you are the blessed vessel. Blessed vessel. Usethi ke mayeqeda ukuswaphula. Amanye amazwi uJesu wayezephula yena. Uthi thabathani lokhu nidle ngokuba kuwumzimba wami ohlatshelwe nini. Now anothi mani kwenza nikwenze kube lisiko, ukuze niyothi mani kwenza bese niyangikhumbula ukuthi ngobusuku engakhashelwa ngabo. Alikho neplate. Cha isi. Nesiqala ngesinto. Cela baseva bazalwane. Isinto bazalwane. Usethi ke lesi isivumelwano sami. Sizivumelwane between mina nani nezizukulwane ezini. Lokho anokwenza ngoba kuyobe kulupha. Lokho ngikhumbula. Ake ngalalela ezibefundisa ngaso. Thena ubadlisa noma bedakiwe. Wathi ibelief yakhe ithi
makufika umzimba kaJesu emzimbeni wesidakwa uqhasha ukudakwa wathi umuntu uthe bhema ngithi yidla ukuze lento izoxosha lento ekuhluphayo akusho SV kodwa mina ngithema ngilibheke ivesi lathi lo odlayo akayihlole uma ususibambile kunomhlobo wakho ngabuyisene naye lithi ungaqala usidle kodwa inkonzo yokubuyisana ebalulekile ngoba odlayo aphinda aphuze kanti akayihlolanga lithodlile icala nophuze icala akubonga igama lenkosi so ke ngicela ukuthi sikwenze lokhu kube lo uphawu esikhumbula ngalo inkosi namakhosi ukuthi ngobusuku eyayikhashelwa ngabo eyayizokhashelwa ngabo yathabatha umzimba wayo ngiyacabanga ukuthi kwababe khona abadumela ukuthi wenzani ngoba wayengakahleshwa but today you will remember sesihlathini